Okay, lingane yasekhaya nje kuseyisikhathi indaba yesikole. Bengakuza bona manje sazoqhamuka manje abantu bomndeni manje sebelokho bethi hey imali engaka sebonke umuntu sefuna ukutapula manje kule mali. Sebeqalile phela banginikeza ubhuti wakho. Nyawo vele ngabona. Kodwa hayi into enginakho. Yabona ke tali lezi ningikhuluma ngazo Hayi ngizoyilungisa sithando sami. Ungayivumi lo ngikhona empilweni yakho. Ayibo. Ngivuma ngivume. Dali ngisasho nje ukuthi kolakala yazi dali ngizofihlwa dali yazi. Cha khuleka ngizohlala nginawe mina. Ish. Ngizohlala nginawe. Yabona Akhuleka. Bathi akuphili. Ngeke. Ungangilahli. Yabona manje ngisakhona imali. Mina ngizoba khona empilweni yami ngifuna ukugada futhi abantu abaqhamuka beka izinto manje yabona. Hawu tela kanti uthule nendaba engayo ukuthi ngene imali mina ngifika la ngazi. Phela befona nje manje uthi ufika wena beqeda ukufona aunty manje fanele ngihambe ngiyolungisa indaba zemali